uJesu Kristu inkosi. Singena ke manje enkonzweni yesidlo. Sizovula amabhayibheli ngokaLuka chapter 22. ngokaLuka chapter 22. Siqala ukufunda kuverse 17. Luka chapter 22 siqala ukufunda kuverse 17. Yalo ukuthi nikhuleke kafushane. Babozwele, babolungileyo, uNkulunkulu nomusa, ngiyacela ukusisele inkonzo yesidlo manje. Siyacela ube kanye nathi, ukhulume wena noNgcwele, silalele thina sonke lokho okusenhliziyweni yakho kuJesu ophilayo. Amen. Awu. Moya wami mangibheka le uyavala la bengivule khona. Luka chapter 22 siqala ukufunda kuverse 17. Wamukela isitsha wabonga wathi thabathani lokhu nabelane ngokuba ngithikini kusukela manje angisayuphuza okwesithelo somvini uze ufike umbuso kaNkulunkulu. Wayesethabatha isinkwa wabonga wasihlephula wabanika wathi lokhu kungumzimba wami onikelelwa nina. Yenzani lokhu kuba ningikhumbule. Kanjalo ke nesitsha emva kokudla ethi lesitsha sizivumelwano esisha egazini lami ekuthululelwa nini. Kepha bhekani isandla somkhaphelayo sinami etafuleni ngokuba indodana yomuntu isihamba njengokulotshiweyo, kepha maye kulowo muntu ekhashelwa ngaye. Base beqala ukuzana bodwa ukuthi kungase kube ngubani kubo oza kukwenza lokho na. Lake kwakuzodliwa isidlo. uJesu evesini elingenhla kwalapho uthi nginxanele nokunxanela ukudla nani leli phasika ngingakahlupheki. Ngoba uthi ngeke salidla ngempela lize ligcwaliseke embusweni wezulu. Ukugcwaliseka kwalo embusweni wezulu ukuthi sifike embusweni wezulu sihlale bese liyagcwaliseka iphasika. Inkinga ke ila lesi sivumelwano esisha segazi lakhe asifuni ukungena kuso sonke. Lesi sivumelwano esisha segazi lakhe sihlanziwe yini bazalwane ngalo na? Inkonzo yayizolo lapho besikhona ngiyibize ngomhlangano ngoba bekuhlangene konke. Ngandlela thize khona la ngibona iprofitable khona. Ngoba kukhulunyiwe ngendaba yokuvuma izono. Kwacaca ukuthi inkonzo esithele ecashile emabandleni engenziwa. Thina usinikezile uNkulunkulu la kodwa asifuni ukuyenza ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo. Lesi sivumelwano esisha egazini lakhe elithululwa ngenxa yethu kuze sithethelele izono siyalisebenzisa indlela igazi. Ngikhuluma ngesidlo manje, ngikhuluma igazi likaJesu. Ngoba uthi umpostoli Paul kufanele sibe yiphunga elimnandi kuNkulunkulu. Ukuze sibe yiphunga elimnandi kufanele sinuke indodana yakhe, sinuke igazi lendodana yakhe ukuze sibe yiphunga elimnandi kuNkulunkulu. Ugcine nini ukugeza? Ugcine nini ukuzihlambulula? Angiqala ukubuza lo mbuzo. Uyawuletha kuNkulunkulu bengalindele. Ugcine nini ukugeza nokuzihlambulula? Abanye abantu abangizwa mangisho njalo. Mangithi ugcine nini ukugeza nokuzihlambulula? Bese befuna ukuya kubantu. Ngoba bengafuni ukwamukela ukuthi lokho engikunikezwe uNkulunkulu kuyaphila kuyasebenza. Abese yatatazela umuntu ayogeza emfuleni ongcolile.
atatazele umuntu aye etoilet elingcolile, kuba njani mawuya uyozikhulula etoilet elingcolile? Uyakhohlwa into obuyoyibeka wena, ubuye engqondweni lo ifice khona. Ukhohlwa nawe wenza into enziwe loyo umuntu, kodwa ngoba ulithole elingcolile. Kuba njalo kumoya, ukuya kumuntu ongadotshiwe uNkulunkulu amgcobela lo msebenzi. Abanye bayatatazela mangithi wagcina nini ukugeza, agijima umuntu ahambe bamba nje, athi mayisehlulekile abuye ezekima zothi ngavuma izono zami kusibanibani, ziyabuya azipheli. Kanti into edala leyo niyodwa wahamba ogeza emfuleni ongcolile, uzoba clean kanjani ogeza emfuleni ongcolile? Akusibona bonke abantu phansi komthunzi welanga, ngilibeke lelo ngiliphinde ngithi akusibona bonke abefundisi abavumisa izono ozogijima uye kubona, nabangazivumisi ngoba nangumuntu umfundisi. Kubiza ukuthi umuntu azivume izono zakhe kuqala, ahlanzwe ngegazi likaJesu, anqobe ukona, afe umina lifizwe kuye. Ngoba izwe malingafile uzofika umzalwane ehlambuluka, isono senkanuka ivuka imizwa kuwena, immediately ivuka imizwa usuwile. Bengafanele umvumise leso sono lo muntu, wenza into ongafanele uyenze. Ngakho-ke bazalwane, awuyi noma imuphi umfuno, awuyi noma ikuphi ngenxa yombuzo othi wagcina nini ukugeza. Sinikeziwe la ekhaya lethu umuntu oyedwa babaningi, uyedwa wakwaprofethi omunye, wathi uNkulunkulu ungitshela ithi uzokunikeza omunye umuntu. Kuze kube manje ngisamlindele lo muntu angakamniko. uNkulunkulu uvula umnyango, wathi into yokuqala ufuneka sikhumbule, izono azivunywa kuNsibande, zivunywa kuNkulunkulu. Kodwa utshela uNsibande, kodwa ukhuluma naye. Manje ke mawuzothwala ekhanda ukuthi ukhuluma nobani, ungabheki ukuthi ukhuluma noNkulunkulu, uyadlala nje, ngeke ube clean. Ile nto ke eshaya abantu abaningi, bese behlala bengayivumi izono zabo, noma bayoyivuma emfuleni engcolile. Uvuka leli izwi likaJoshua, uNkulunkulu ngithintile izolo ngakhuluma ngalo futhi lapha. Joshua chapter 7 verse 19 no 20. Sikhuluma ngale ekhaya lethu, sengaze ngaprepare iVN yalokho. uJoshua wayesethi ku-Akhani, ndodana yami, ake umnike uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo, uvume kuye, ungitshele okwenzileyo ungangifihleli. Verse 20, u-Akhani wamphendula uJoshua wathi, kuyiqiniso ngonile kuJehova uNkulunkulu kaIsrayeli ngenze ukuthi nokuthi. Le ndlela indlela yokuvuma isono, indlela eTestamenteni elidala okungukuthi zikade zaqala ukuvunywa izono, ayiqali namhlanje. uJoshua mayitshela u-Akhani uthi, ndodana yami, nika uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo. Ngesikhathi uvuma isono sakho, nika uNkulunkulu inkazimulo, ngoba ngesikhathi wenza isono uyamshame, you shame God, umthela ngehlazo, uphakamisa uSathane mawenza isono. Khona mawusuzivuma isono, uSathane umshonisa phansi, unika uNkulunkulu inkazimulo. Whenever uvuma isono, yazi ukuthi I'm giving my God glory. Manje abantu abakunaki lokho, sekuze kwashaya imithetho kwamanye amabandla, noma uvuma isono yekuwesifazane yekowesifazane, owesilisa yekowesilisa. But iBhayibheli isho kahle lapho kuGalatia noma Efesu, lithi akekho owesilisa nowesifazane, sonke simunye kuKristu. Funeka akhulume owesifazane akhululeke into afisa ukuyikhuluma kumuntu wesilisa.
nomuntu wesilisa mayifile maqondana nesona kuzovuka mizwa kuzokwenzeka lutho ngoba umele uNkulunkulu mawula awuzozile ukuzohlulela ngisho umuntu angakutshela isona esingaka njengoba zikhona ezinkulu ezikwenza wethuke kodwa kufanele wenze sure ukuthi ongale akabona ukuthi uyethuka ngoba mawusuke wethuka wabona usumlimazile akadine ngokuzishaya yena athi ngingcolile manje mawuzosaba wena lishizwe lithi nika uNkulunkulu udumo awuzugijima uzonika uNkulunkulu udumo la ngokumdumisa ngokucula uhluleke ukumnika udumo ngokuvuma izono zakho lithi ndodana ake unike uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo uvume kuye nansi lento esilahlayo awuvumi ubaba uNsibande uvuma kuNkulunkulu ngqo kodwa bese utshela ubaba uNsibande hayi mhlamba nimuzwa lo verse 19 ndodana yami ake umnike uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo uvume kuye ungitshele okwenzileyo ungangifihleli hayi ayikho futhi enye indlela awuzukuya kumngani wakho awuzukuya komthandayo uzoya kulokho nje uNkulunkulu ngoba uma uya komthandayo wena mhlambe wonile phambi kaNkulunkulu umkhuleko wakhe awuzufika ukucelele mawufunda izwi lenkosi kuJob chapter 42 cabanga ukuthi uqala lapha verse 6 and 7 uthi uNkulunkulu kubangani bakaJob hambani niye kuJob anikhulekele ngoba maniza ngqo kimi ngizosuke nginenze kabuhlungu ngoba nginithukuthelele kodwa ubuso bukaJob ngizobuvuma bese ngiyanixolela nansi imfihlakalo awuziyeli kuNkulunkulu ngesono sakho ngoba uxabene naye ungahle uthi uguqile kamelweni uvuma isona kushaya akushayele nje ukuthi uyamcasuka hamba kumuntu azovuma ubuso bakhe ozothi inkosi nangu usibani bani ngicela umthethelelo uyibona nenhliziyo yakhe uye unenhliziyo edabukile hayi inhliziyo ephakeme eqhoshayo abanye bakuqhoshele ngezono zabo uvela umangala uthula ngoba njani awuzuphawula awuhluleli kodwa umuntu akuqhoshe nje ngezono zakhe lezi zathwala uJesu sewaseKorinte bokuqala chapter 11 from verse 23 ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho nenganinika khona ukuthi inkosi uJesu ngalobo busuku akhashelwa ngabo wathi abathi sinkwa wabonga wasihlephula wathi lokhu kungumzimba wami ohlehlulelwe nina lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule kanjalo wathi abatha nesitsha emva kokudla kwakusihlwa wathi lesi sitsha sizivumelwane esishe egazini lami lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke nisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule ngokuba njalo nxa nidla lesinkwa niphuza lesitsha nimemezela ukufa kwenkosi zifike ngakho-ke lowo odla lesi sinkwa aphuze lesi sitsha senkosi ngokungafanele unecala lomzimba negazi lenkosi kodwa umuntu akazihlolisise khona-ke akadle lesi sinkwa aphuze lesi sitsha ngokuba odlayo aphuze izidlela ziphuzela icala uma engawahlukanisi umzimba wenkosi ngenxa yalokho baningi phakathi kwenu ababuthakathaka nabagulayo nabaningana balele kepha uma besizahlulela thina besingayikwahlulela kepha nxa siyahlulelwa siyayalwa inkosi ukuze singalahlwa kanye nezwe angizusho lutho namhlanje ngaleli vesi sengiqedile ngiyacela ukuthi ngikhuleke Baba egameni likaJesu ophilayo uNkulunkulu wethu onomusa usahambe emhlabeni wathabatha isithi wathabatha isiko wabonga wasihlephula wathi lokhu kungumzimba wakho ohlehlulelwe thina
wathabatha nesitsha iwayini wathi yabelanani lokhu kuyigazi lami isivumelwano esisha elithululwe ngenxa yabaningi. Siyabonga Nkosi ngoba ngaphandle kwalokho kwenzeke esiphambanweni, ngaphandle kwalokho kwenzeke eGolgotha ngabasikho la. Sikhona ngenxa yakho Nkosi Jesu, sithengile ngegazi lena elikhulu. Nakho njengamanje sidla umfanekiso womzimba wakho, umfanekiso wegazi lakho. Siyacela Nkosi kungabe umfanekiso manje kube yona uqobo, kube lona loyasihlolisisa bonke ufanele yini, angabi necala lomzimba negazi. Ngiyakhuleka ngegama likaJesu Kristu ophilayo. Ngithi Jesu Kristu inkosi phezu kwalesi sidlo, phezu kwebandla. Usisa lona loyo Nkosi ozofinyelela kulesi sidlo manje. Hlumelelisa amathambo akho, umlo wakho, kube igama lakho libachazwe lidunyiswe, udumo luye kuBaba ekhaya ezulwini, Jesu Kristu inkosi. Amen. Ngoba ngiyakhohlwa, ngisakhumbula nje lemkhuleko emibili engiyenzayo ngiyikhohlwa bazalwane. Noma ngenze njenani ngingizwele ngiqeda ukuguqa nje, ake ningikhumbuseni maqeda ukudliwa isidlo bese ngiyayikhuleka, qeda kuvuka nje kade niguqile. Ake ngingizwele, ngiyacela ke ningikhumbuze bazalwane, sikhuleke le mkhuleko yabantu abenza umsebenzi kaNkulunkulu nabantu abakhipha okweshumi emva kwale nkonzo. Sizokwenza ke njengokujwayelekile, siqala ke ngomama, kuze intombi, kuze obaba befundisi bahlangene lapho nobaba kugcine insizwa. Asizeni ke ngaphambili bazalwane. Wake besekhanda lakhe wafa ngenxa wagebisa, wake besekhanda lakhe wafa ngenxa yabisa, wake besekhanda lakhe wafa ngenxa
ubuso bakho siyabonga Nkosi ngale nkonzo. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu yona nombhabhadisi inkonzo eziphathekayo ezikhona ezingezikamoya. Siyabonga Nkosi, ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukubusise bonke abenza umsebenzi wakho emabhrentshini onke nasemabandleni nje amanye esingawazi nalapha ekhaya. Sifika ihlalo zizidle, indlu iklini, izindlu zangasese zikliniwe. Kunabantu abazibhelile Nkosi abafele umina abenza lokhu. Siyacela Nkosi ukuthi babusise. Babusise uNkulunkulu wami ngoNumeri chapter 6 verse 24 kuya 26. Uthi asubabusisa ngalo Nkosi lelizwi. Babusise ubalondoloze. Khanyise ubuso bakho phezu kwabo benzele umusa ngoba bayawudinga umusa wakho. Ngaphandle komusa wakho Nkosi asilutho. Phinde uphakamise ubuso bakho phezu kwabo ubaphe ukuthula. Bayadinga ukuthula enhlizweni zabo. Badinga ukuthula emakhaya abo. Badinga ukuthula emsebenzini. Badinga ukuthula komakhelwane. Ngoba ukupha kwakho Nkosi akufani nokupha kwezwe. Ngiyacela Nkosi babusise nabangenisile okweshumi lokululekela nakukhona. Babusise uNkulunkulu wami nomusa. ngoMalaki chapter 3 verse 10 kuya 12. Uthe masikulinge ngeminikelo nangokweshumi sibone ungayivula amafasitela ezulwini wehlisa isibusiso ngaphezu kokwaneleyo. Bavulele Nkosi amafasitela. Ngiyacela abanye bathumele izingane zabo bebambekile babusise ubusise nezingane zabo. uNkulunkulu wethu ukuthi zivume zilalele. Babusise Nkosi abangenisile okweshumi endlini yakhe engcwele. Bonke Nkosi nasekhaya lethu abalalele babusise. Ngiyakhuleka ngegama elinamandla likaJesu. Singenzani Nkosi ngaphandle kwakho? Shilo wathi igolide nesiliva lingelakho. Uyabazi Nkosi enhlizweni zabo. Banikelile Nkosi, abanye abazi ukuthi bazolala bedlele. Abanye banikelile Nkosi ngoba benza inkonzo kodwa babanjwe izikweletu. Ngiyacela ungenelele Nkosi. Abantu abangasebenzi basebenza, abasebenzayo bathola ama-promotions. Ngiyakhuleka Nkosi abanama-promotions bathole nemali ngoba amanye ama-promotions awanamali. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi, yazazi inkinga zalowo naloyo lalele le nkonzo manje. Nkosi ngicela uhlangabezane nazo. Kodwa kakhulu naye amazwi uMathewu 6 verse 33 uthi funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe ukuze konke kwenezele kuyena. Siyabonga ngoJesu Nkosi yethu ephilayo uNkulunkulu lwakho Jesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu kakhulu. Siyamdumisa. Sesiyake ezweni. Ngiyacabanga ukuthi imvula, amasayini emvula awekho. Akhona? Ngathi sizoqeda awekho amasayini emvula. Oh, okay. Bacela ukushintsha ke babuyele egesi ake siculeke ningiculeleni enithandwa nini iculo. Siyathandwa